Hola bafethu. Hey bafethu, ayikho into esingayenza. Khala uqede. Yabo? Khala uqede mfana semzini, khala uqede ntombazane yami, sisters. Ngoba iqiniso lihle. Akekho umuntu ongakuthulisa. Uwe kumele uzithulele. Abantu aba-understand. Abantu ngeke ba-understand. Yabo? Kwesinye isikhathi abantu bazothatha ngathi manje soyaba-manipulate ngepain yakho because nabo banama-pain. Kumanje njengoba uphethwe ipain, it's just bona nje mhlawumbe abakhulumi. Yabo? So mina ngizama ukukusho ukuthi yonke into ingawe, impilo nayo eyakho. Yabo? Ama-pain awafani, siyayazi yonke into, but isikhathi noku-accepta ziyapholisa. Danko. Apa, #1 educational speaker in the whole world. Siyaxolisa.